uBester obebonakala ngabashalazeli abezindaba uvele enkantolo yemantshi yaseBloemfontein namhlanje kulandela ukubuyiswa kwakhe kuleli kanye nentombi yakhe uDokotela uNandipha Magudumane emva kokuboshwa kwabo eTanzania esikhathini esingangesonto. Uqale wafuna ukukhuluma nenkantolo kodwa sachithwa isicelo sakhe. Uphinde waveza ukuthi uzizwa engaphephile ejele kanye nokuthi ufuna ukulethelwa ukudla ithimba labameli bakhe. That on its own is a reason for concern of the accused's safety. My instruction earlier is that the accused hasn't eaten since he was incarcerated. He is afraid to eat the food provided by these very same institutions. Abameli bakhe bebefuna inkantolo okungenani ilihlehlise ngesikhathi esingaphansi kwenyanga leli icala. Umbuso uveze ukuthi asikho isidingo salokho njengoba vele umuntu owalahlwa ngamacala. Ngakho ukuhlehliswa okungaba khona okuzoba mayelana nophenyo olwenziwayo. I want to place it on record that he is already a sentenced person and there is therefore no need for postponement in terms of simply for bail information. On that basis, Your Worship, the state wishes to apply that the matter against him not to be postponed until the 17th, but rather be postponed for a period of a month for purpose of police investigations. Umqondisi we-NPA ubhalela inkantolo igunyaza ukuthi leli cala kumele liye enkantolo ephakeme yaseBloemfontein ngenxa yobucayi balo. Icala libe sehlehliselwa umhla ziyi-16 kuNhlaba.